Sanibonani nginibingelele nginamukele igama le channel okuyo njengamanje eMaswidi Mina Production mangabe uyaqala ukufika ngicela ukuthi ungenzele iqiniso lokuthi ucofa subscribe mawuqeda ukubhala video ke ushaye like bese ke uyakhomenta kulolu daba namhlanje ngansa kwethu ziyanda indaba emva kokuthi ke sivote seqediwe ukuvotwa kwabalwa ke ama votes ethu kwenziwa yonke ke le yanto kwahlukaniswa amaphesenti kwahlukaniswa uhulumeni kwahlukaniswa izihlalo zaseParliament kwanje yaya njengamanje ke indaba ke isibuyile ngakutshela ngathi ke uma ngabe kuqedwa nje kuvotwa sobeke sekuba no 14 days ozoqala ke nge2 uyoshaya kwi16 June lapho khona ke kuzobe sekumele ukuthi ke kukhethwe umengameli lapho ke kuyobe sekuleleke kumaqembu epolitiki lawo anama seats amaqembu kamakhulu kwatholela kama seats ANC nje ngicabanga ukuthi ithola 160 umkhonto wesizwe uthola u58 iDA ithola u87 kanjalo nabanye futhi bakhona abanye ke bakhala ngaphansi ke kulawo maqembu shuthi ke kuzokwenzakalani ke manje ke banalezi insuku ke abazohamba ke beyokhetha ke lapha eParliament uhulumeni njengamanje ke bayashelana zithini ke na indaba ezitrendayo ke njengamanje nezindaba ezizungezayo nezindaba futhi ngicabanga ukuthi yinto obvious kuna noma ngabe ubani uma ngabe iANC isayimisela ngokuthi iphinde iphathe iphinde futhi ke kube yiyona ebusayo for the next 5 years kuzomela ukuthi ke ibambisane okanye kuzomela ukuthi icela usizo kwiDA shuthi mabecela usizo kwiDA ilona qembu vele eliseduze kakhulu futhi elingabalekelela la amanye amaqembu uma ngathiwa bafuna mhlawumbe usizo kwiEFF kuzofuneka ukuthi bephinde bethole elinye iqembu futhi elizobasiza so kuthanda kuba obvious ukuthi ke bazosizana neDA so mabesizana neDA kwenzakalani na umoya omkhulu kuwona ke ovunguzayo ke uthi ke umengameli weDA ubaba uJohn yena ke uma ngathiwa usiza ilokhuzana iANC kuzomela ukuthi ke bamenze iDeputy President yaseMzansi uma ngabe bemenza uDeputy President weANC kwenzakalani ke na njengamanje kusukela namhlanje 3 June 2024 amaqembu epolitiki loqala nje iFF+ aseqalileke avuselela icala likaMengameli wakuleli uCyril Ramaphosa okuyicala ke le robbery leyenzeka le ePhalaphala ngonyaka ka2020 iEFF ke yake yazama ke nayo ngonyaka odlule lahlehliselwa kulonyaka lokhu ke hlehliswa ke icala uMengameli wazama ukuthi uyalichitha inkantolo yamchitha yathi cha kusenembuzo akusamele ukuthi ayiphendule ningi kakhulu imithetho akayiphulile imithetho sekelo yakuleli la kulapha eMzansi Afrika so manje kuzokwenzakalani ke amaqembu ke njengoba seqalileke manje ecinezela umengameli ngaleli icala lakhe lePhalaphala mawuthi ukubheka indlela licayi ngalo leli icala lizomphoqa ukuthi ke aresign aphume esikhundleni sokuba ke umengameli wakuleli ngizokukhumbuza ukuthi ke nomengameli wakuleli odlule ulokhuzana umnumzane uJacob Zuma naye ngathi eresign wayekade senamacala amaningi abekwe wona amanye kayengelona iqiniso amanye ke futhi ke namanje usawathetha amanye futhi asaphela so kuzokwenzakalani ke umengameli uCyril Ramaphosa mangathiwa kuyenzeka ukuthi usefika esinqumeni sokuthi ke uya resign futhi lokho kungenzeka lo nyaka ungakapheli ngisho kuphela nje kuyobe sekuphoqa ke lapho ukuthi ke umengameli weDA ozobe ngaleso sikhathi vice president okanye ozobe ngaleso sikhathi eyisekela mengameli kuzobe sekuphoqa ukuthi ke yena akhuphuke abe umengameli wakuleli loMzansi Afrika ngamanye amazwi lapho ke iDA kube kuyiyona ke sishamthetho salapha eMzansi Afrika nganza kwethu bangabe uthatha ukubheka lento engikhuluma njengamanje yinto engase yenzeka amaphesenti ukuthi enzeke angaphezulu ka80% indlela izinto okanye indlela ANC ecindezeleke ngayo ngoba ngeke ikwazi ukuthi iyofuna usizo ngale kwiEFF angeke ikwazi ukuthi iyofuna usizo ngale kwiIFP angeke ikwazi ukuthi iyofuna usizo kumkhonto wesizwe nationally mhlawumbe ngalifuna usizo ngokwama provinces njengoba sazi ukuthi ke akhona amaqembu aseyivezile ukuthi ready ukuthi asize njengeEFF kanje oIFP provincially kodwa uma ngabe siza ngapha nationally angeke kuze kube lula ukuthi ke balithole lolu sizo olufunayo bengalithola nje kwiDA kuphela so nganza kwethu udaba engulethele lona nje bekuyilo lelo mhlawumbe ke sengihamba ngicela nje ukuthi ngibe nombuzo ukuthi ke kulesimo lesi esikusona njengamanje uma ngathiwa kwenzeka lento wena njengombukeli lapha ekhaya uzozizwa kanjani umbuzo wami oqala uthi ke uzobungaza ukuthi kuwa iANC nomengameli uCyril Ramaphosa noma uzobungaza ukuthi umengameli omusha kuzoba uJohn lo weDA okwesithathu uthi ke noma mhlambe uzokhaliswa ukuthi iqembu lizoya kulabo abasuke West okuyiDA noma mhlambe uzokhaliswa ukuthi iqembu lakomkhulu iANC ayisekho emandleni lo mbuzo lo ngokubuza nje kuwo wonke umuntu regardless ukuthi ke iliphi iqembu mhlambe ke wena uhamba nalo kwipolitiki ngiyacela ukuthi ke ungisize ngokuthi ke ucommente bese ke uya subscribe kule video yanamhlanje ngiyabonga.